Sanibonani balaleli bohlelo noNongcebo. Mamthembu, Ntombi yakwaNdengezi kwelikaBhanana, uyakuthanda uBishop Biyase, umyeni wakho. Ungakhohlwa ukuthi laligcwele phama ihholo lakwaDambuza eMgungundlovu wabelungu. Ngavuma ngathi, uNtombi ziyocela umendo Mthembu, ngiyamthanda abe ngumngami ebuhleni nasebubini. Lina kumakhaza sihlupheka noma sibusa, kodwa uzoba ngowami. Ngimondle ngokulungisa nangokuyala kwenkosi. Lawo mazwi namanje ngisamile kuwona, akusiwona kaMfundisi uBheki Biyase waseLuganda owayesifasisa ifindo, kepha awami. Mina ngiyathanda mama Bishop ngoba mina nawe siyahambisana, asishiyani. Unyawo malahamba nesandla siyalandela. Ngenkathi ngumshumayeli automatically waba umama umshumayeli. Ngaba umfundisi nakuwe zakhwela waba umama umfundisi. Zaqonga ngo-2022 ngaba uBishop, nakuwe awusalanga-ke mama Bishop. Isikhundla esikhulu lesi, nami ngiyakuhlonipha mngami. Jama kaMnisi, Mnisi wemvula, yona eyana la egcekeni kwavela umntanami uSenzo, yana lemvula kwavela uDambayi osewalala, yaqhubeka yana kwavela oSli, onana nabanye. Hayi kwaBiyase belidliva nje uzamcolo. Amathonsi emvula inasiwabonile mama Bishop. Kweminye imizi ubaba ukhonze Zayoni, umama eNazaretha, kodwa kwaBiyase sisonke ebandleni elilodwa. Mngami, ngiyazi uyangibekezelela. Uyabona nawe anginamoto futhi anginayo nendlu yama-tiles, kodwa siphila ngenkosi. Lokho okuncane ngikutholayo ngikubeka konke etafuleni bese siyancuzulelana sonke la endlini. Akukho engikuthola bese ngikudla no Doris no Rose. Hayi baba umfundisi, yindaba imali kuthiwa idliwe no Doris no Rose, abantu banamagama eIngisi kwakutheni. Akukho engikuthola bese ngikudla no Doris no Rose, kodwa kuze ekhaya kubekwe etafuleni bathole bonke. La ngisebenza khona ngithola manqushana nje. Lolo bala lwaziwa uwena, leyo mali iza kuwe yonke bese uyabona ngayo. Okumnandi nengikuthandayo ukuthi ekujuleni kwenhliziyo yami akukho engikufihlele kona. Mhla ngafa ayikho ingane yoqhamuka sekuthiwa ifana nami. Zonke ingane zami 100% ngayizala kuwena. Kwani imvula laze labalela njengoba sekuyisomiso sodwa, imvula isani. Akukho engingakubonisanga kona. Odadewethu omakhosazana Gubazile noNonhlanhla bahlale besho ukuthi umama Bishop uyinto eyodwa akajiki. Ngisho ngingakhahlela ibhakede ungashintshi, yima eqinisweni nasothandweni. Mawungashona kuqala angeke ngisagana womunye, ngingahlala ngilindele ukulandela oAbraham noMose. Namuhla yazike ukuthi uthando lwakho lonke lukimi nolwami lukimi, silenda sami soqobo. Ibhalwe uBishop Biyase Thamsanqa Thomas kwaDambuza ngasegarage eBP.